Singamashumi amabili nane kulwezi kusihlwa ngolihlanu la kumzansi wethu channel 163 nami Nkosi mangibingelele nginamukele wese ngiqala ngibonga kuwe mlingani wami uthabile ngentambo asibheke mbothu umi kanjani umhlahlo wakho Wesimo Sezulu usuqaphela ke mbothu shisa emafini izulu kulo lonke lihle kakhulu esilakhele ngaphandle nje kwendawo ekho lapha ko Parabora sefika lapha ko Mosina mbukeli liyashisa izulu esibheke thi limi kanjani ngokuma kwazo ifundazwe ngiyabheka mbukuthi limi kanjani ngempela izulu kusasa lapha na Eastern Cape mbukeli uzoqaphela shisa emafini nje endaweni esikhona lapha ko Grafi ngalapha no16 sefika lapha ku 30 makhanda athe ukwehla amazokushisa kuye lapha u15 no20 gqibeka nakhona ku18 no20 uhamba kwalosuku namathuba ezivula ozowalindela kusasa mukeli mokhona eFree State nakhona lindele shisele emafini ngempela izulu obheke nje mokhona lapha ko Velcom kuye u22 sefika ku35 sasolbheka akuye lapha u22 naye lapha u34 ishisele emafini mukeli izulu kulezo ndawo zokusuqaphela kusasa mokhona Western Cape nakhona lindela mbukeli endaweni esiphakeme esifundazweni ishisele emafini izulu obheke nje mokhona ko Fredendal akuye lapha u14 sefika ku34 kanti mokhona ko George akuye lapha u15 naye lapha u23 athe ukwehla kancane amazinga okushisa ke kulezo zindawo kusasa Northern Cape mbukeli udaba olufanayo liyashisa ngempela izulu obheke nje ngokurumane amazokushisa kuye u22 sofika ku34 makhona Kimberley yashisa ngo23 sofika ku35 zobe usuqaphela kusasa mbukeli mokho lapha North West mangusho oqala umlomo shisa lemafini izulu kuso sonke isifundazwe uhamba kwalo usuku endaweni esigudle uke esifundazweni namathuba ezivulo walindela rasinqeka kuye lapha u22 sofika lapha ku36 yashisa mbukeli izulu manje njalo siza mbukeli uphuze amanzi obheke nje mokhona la eGauteng akhona udaba olufanayo mbukeli siza uphuza amanzi ngane ngoba liyashisa izulu obheke nje Pretoria kuye u20 sofika ku35 Carletonville kuye lapha u19 no34 liyashisa mbukeli izulu ngempela mali njalo Lipopo mbukeli ngiyacela ngiyanxusa ukuthi siza uphuze amanzi obheke nje amaze ukushisa mokhona koMosina akuye u24 sofika lapha u40 liyashisa mbukeli mokhona lapha koThohoyandou ngaye lapha u22 sofika kuye lapha u39 obheke nje kusasa mbukeli mokhona eMpumalanga mankusho nakhona ukuthi kashisa izulu obheke kusikhukhuza amaze ukushisa kuye lapha u18 sofika lapha ku41 obheke nje eMbombela akuye lapha u20 no33 mbukeli ngiyabhethi limi kanjani izulu kusasa lapha kwaZulu Natal mbukeli mankusho oqala umlomo uthi nakhona liyashisa izulu obheke nje mokhona koPhongolo mazokushisa ku22 sofika lapha ku38 eNyukasela akuye lapha u18 sofika ku17 eFaheta akuye lapha u18 no36 mina ngithi kilinoke emakhaya kaSelumusa.